Nyazi lwezulu. Laze lamnandi igama. Ngithi uma ngilibiza ngicishe ngizilume ulimi. Kambe wavelaphi usunodumo olungaka? Kuyasho ukuthi unguNkulunkulu ovela emazulwini. Yingakho nje unodumo olungaka. Ingakho nje zizo zonke ziyakulandela ngoba zibabaza ubukhulu bakho Nyazi lwezulu. Empumalanga nasentshonalanga balubabaza udumo lwakho. Noma sebekufaka ezinkantolo, bekufaka emajajini, bethi yoshiya, bethi yoshiya owasebuhleni umuzi, kanti lutho. Phela ngikhuluma ngengqondo yesizwe. Ngikhuluma ngalo esanikwa yena siyisizwe esimnyama. Akasoze wasilahla. Akasoze ubaleka. Okakuqala. Hayibo. Ngingalushiya kanjani olokubathiya uthi ingqondo iyaqhuluza ezinye iqili lamaqili asikhothe emhlane amanye ehluleka inkosi eyinkosi emakhosini wena owampoza izizwe zonke ngengubo yakhe emhlophe ubani owayengaphika ubani owayengaphikisa lobo bukhosi cha khululekani sizwe sakithi bengithi qha ngaloyo inkosi yaseNazaretha zonke zize zithi phambili.